Alright bafethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bengicela nje uma uqala ungenele le khasi top4 subscribe bhalithini ukuze-ke uzothola fethu okwenzayo le khasi. Le khasi bafethu liyasiza bafethu abantu ey'nkingeni abasebhekene nazo ngabo-ke ey'hlukene bafethu zempilo ney'thintake bafethu ezinye zezinto. So bafethu iyasiza kakhulu bafethu, so ungakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. So ucomment bafethu kuyasiza kakhulu, so ngoba siyabona ukuthi kumele silungisephi mhlampe masonile mhlawumbe lapho esone khona mhlawumbe kumele senze kanjani. So siyacela kakhulu bafethu ungakhohlwa ngempela ukucomment. So please download i-app yakwa-EasyBet uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi uvuke emsebenzini usebenzise i-promo code ethi-ke ZOSO ZOSO. Lapho uzothola ukuthi-ke uzenzele imali ngaphandle kokuthi uvuke emsebenzini. So njengamanje bafethu uhlelo uthole umnandi kakhulu lapho khona sithi-ke love counselling, lapho khona sizolungisa-ke iy'nkinga, sisozwa bafethu iy'nkinga abantu abasuke bebhekene nazo emjolweni, ngoba asifusi ngempela ukuthi bafethu abantu bandeleze inkinga mhlawumbe emjolweni. Umuntu mhlawumbe usafisa kodwa khona abantu abathola mhlawumbe basaba ukukhuluma iy'nkinga zabo abhekene nazo, kodwa ngakwazi mhlawumbe masofika la mhlawumbe sokhuluma mhlawumbe silungise sibone ukuthi hayi bafethu mhlawumbe kuyalunga yabo. So yeah, so njengamanje ngiphethe-ke nazi iy'thandani lapha eceleni kwami okuyizona-ke ezizobonisana ukuthi mhlawumbe ikuphi lapho okonakele mhlawumbe noma ikuphi lapho mhlawumbe okwenzeka khona ukushayisa khona. So asidingele le mfethu kuhamba kanjani? Ya. So uba waba usaninda so mfethu sibingelele mfethu uba waba usawumnendawo Special Madonna 7,000. So uba usibhalele right wena ubhalile. So yeah mfethu mhlawumbe nje mfethu mhlawumbe ungasho mfethu ukuthi uphila mhlawumbe ngayiphi impilo mhlawumbe ya empilweni yakho mhlawumbe yes ya Ngasho ukuthi ngigay kanje. ya okay. So wena uma ugay uphila usuke uwenza kanjani? Uthanda abafana. Uthanda abafana. Alright. Yeah. So mhlawumbe mfethu nakho nje mhlawumbe ungasivezela mhlawumbe mfethu because egcina kwayo yonke into siyafisa ukuthi mhlawumbe into esiyenzayo mfethu ibe mhlawumbe isifundo nakwabanye mhlawumbe abasacashile yabo, mhlawumbe iy'ngane ngoba khona ney'ngane ey'ncane yabo ey'gay yabo. Uyayizwa lento leyo mhlawumbe nazo mhlawumbe nawe mhlawumbe kwavela kanjani ukuthi mhlawumbe ukulesimo wagcina mhlawumbe usuthatha kanjani ukuze mhlawumbe uzophume nawe uphumele outside mhlawumbe uze nawe usubonakala ya. Kavela kanjani? Ya. Kwayivela-kalela nje ngangisikema namantombazane kakhulu. Ya. Ya Ubhekini noma esikoleni ngasekhaya yabo. Ya. So ngaze ngagcina sengibatshela ekhaya ukuthi ngikanje nasesikoleni ngagcina sengaziwa. Ya. So ekhaya ukuthi wawuhlala namantombazane kuphela ekhaya? Ya. Babengekho abafana? Babekhona but wawuhleli uyigcine nabantu besimame? ya. Why wawungayingane uyigcine nabantu besilisa? Ngathini nganakho nje lokho ukuthi ngahlala namantombazane kanje. Ya. So ya mfethu, so mfethu mhlawumbe nawe mfethu mhlawumbe ungasipha nje nawe mhlawumbe i-background yakho mfethu mhlawumbe nawe umuntu ophila ngale simo lesi mhlawumbe nawe mhlawumbe isiphi isizathu mhlawumbe senze ukuthi mhlawumbe kugcine nawe usuphuma, ngoba ngiyacabanga ukuthi ukuphuma mfethu kunzima ukuphuma abantu bekubona ukuthi uphila ngasiphi isimo. Kodwa ngingasho ukuthi ngangisaba ukuvela yabo ekhosini kwakuyinto eyihlazo. Ya. Yabo. Ya. Hhayi kululanga nje ekhosini into engangizenza nami ngangizibona ukuthi cha akusemina lokho. Ya. Sengomunye umuntu nami yabona. Ngizibambe sengenza into ezenziwa amantombazane. Iziphi zinto lezo? Bona kwesinye isikhathi ngangidlalile esibukweni, cha ngizibukweni ngizibhalela umlomo Ya. ngizibona cha yazi kungaba intombazane. Kuhamba kwesikhathi lokuvela nje ama-side-chat yabona ukwenza hayi cha kuyangeneka khona. Hhayi gcine sengingenile lapho. Hhayi ingena kwami lapho ngase ngihlangana-ke.
so mfethu mhlawumbe ngifuna ukubheka la ukuthi yabo mhlawumbe ukhule kanjani mhlawumbe ekhaya mhlawumbe nawo mhlawumbe kuyinselelo niphila wedwa noma ukhula nabanye yabo Ya, uma qala sekhaya kwaba intombazane. wawukhula nobani mfethu ya Khule nawo amantombazane bedlala nawo isikhathi esiningi. oh yes ya Because nami ngigcine sengibona ukuthi hayi ngifana nabo because behlala nabo so wena nje alright wena nje uMasigcozi nje wena wawudlala wawuba ubani wawungabe ubaba wena right ngoba kuma aunties yabo. obo aunt yeah so yeah mfethu so umjolo usujole nabantu wawajola mhlawumbe nomuntu osimame noma akazijoyela oh yeah wajola nabantu besilisa ujoyela nabantu besilisa abangaki mhlawumbe wesobona nawe i-background yakho ukuthi hey yabo Ngineqiniso bafo sebebabili. oh yani babili owesibili lo noma Awesibili. owesibili ubani-ke waqaqayo uVirginia Hayi lutho bengakafiki lapho. Angithi besa experience. oh yeah Ukuthi iyangisebenzela lento engifuna ukuyiqala. oh yeah oh wena kahle wena kahle ubuyindoda wena right oh wena uyindoda kahle wena ufuna ukutaster oh yeah kusho wena ukaqhayo yeah so wena mfethu wena so experience inakhunjana kangakanani mhlawumbe bangakanani abantu esuthandana nawo mhlawumbe yabo anza 3 oh 3 yo ubani waqaqa uVirgin labantu laba u3 lo wesibili sengijoleni lo wesibili oh lo waqala wamgapha wathi hey mfethu asilinde engcono sihlanganise ya ngangokhe ngithi angikho ready tryisa kanje yeah so wamgapha mfethu wazi wanikeza lo omunye wamnikezela lo omunye ingoba ngangisekufunda nami yabo ngizami oh yeah ukuthi hayi nawe ukuzwe yabo yo so wahlangana nalo mjitha-ke lo so yeah so nje mfethu nahlangana kanjani nalo mjitha lo satholana kwama-social kuma-socials yeah so naxhumana gcine senihlangana oh yeah so mfethu mhlawumbe yini nje mfethu mhlawumbe yachaza mhlawumbe ngayo mfethu Hayi ngasho ukuthi ulimi lakhe hayi liyashelela impela. yeah Because hayi wazibika nje cha nami ngezwe ukuthi hayi singazama. yeah Indlela nje akhuluma ngayo cha hayi wazibeka kahle nje yabona nami cha isithombe esihle. hayi ngiyakuzwa mfethu so umfethu yini nje mfethu mhlawumbe yakuchazayo mhlawumbe ngayo mfethu uzomqathazela yabo uba washela omunye kahle kahle imina wama-approach-ayo ya kahle ngam-inboxa kuqala yeah ya so saxoxa nje yaqale yangaya ndawo nje into yabo so waqala-ke yabo kunobuncomo okukhona yeah chaza so wena yini yachazayo kuyena mfethu lo ngasho ukuthi ngiyachaza ubuyena bakhe yeah uyena mhlawumbe ini mhlawumbe yes umoya wakhe nje yabo wathi nomoya ophansi yeah nje so mhlawumbe ungamchazela naye mfethu ukuthi yini mfethu oyifisayo kahle eyimpumelelo nje mhlawumbe naye mhlawumbe niyindawo mhlawumbe e-relationship yenu yabo bengifisa nje hlale nje isikhathi nje silast kahle kufezeke namaphupho kanje amaphupho maphi hayi yabo njengamanje siyamgonyolukela njengamanje ukuthi mfethu ngiyafisa mhlawumbe sibe so ya okay ngathini nje siqala impilo entsha naye yeah la mhlambe nje hlale emzini owodwa nje ibe nezingane angichazi ingane izotholakala kanjani but bese ngazi yeah manje kuzanywa kanjani ingane itholakala kanjani ingane manje mfethu uma usukulesimo ingane usungayifuni ingane usukuzokwenza njani ngempela uma ufuna ingane Hayi ngiyacabanga ukuthi uma usuyifuna phela ngathi khona lezi zinto zo-adoption. oh yeah
Oh ya, okulabantu abalahla iy'ngane zabo. Kunjalo. Ngiyakuzwa mfethu. So mfethu awusichazele mfethu ukuthi iziphi mfethu iy'nkinga umfethu mhlampe anazo mhlampe osengama-sign mhlampe akukhombisayo noma mhlampe yini ndaba yini inkinga ekhona phakathi kwenu mhlampe e-relationship yenu? Hhayi akasafani nanjengasekuqaleni. Yeah. Ya nje leso sikhathi lesayana nokungi-check-a lokhu abekwenza. Yeah. Kahle kahle sesiney'nyanga kahle kahle singakhulumi, sesibonana kama-status kuphela, ngikhomente angaphawuli, ngifone ifoni noma usuke uyayi-answer angakhulumi noma yabo nje. So wena ngoba usafisa mfethu ukuthandana uqhubeke uthandane naye, right? Yeah. Mfethu awumchazeli mfethu ukuthi why mfethu mhlawumbe usubheheva ngale ndlela lena mfethu ngoba umfethu uyakhala umfethu lana yabo. Uyakhala umfethu lana mfethu umhlukumezelana ngempela mfethu. Hayi wena mfethu angimhlukumezi. Yeah. Ngimhlukumezi neze. Yeah. Hayi ngisuka ngiwaziba ngamabomu amafoni. Yeah. Hayi. Mina angisekho lapho. Usekho lapho usukuphi wena? Eyi, ngingasho ukuthi cha ngahlangana nomunye usisi nje, hayi, wangikhombisa uthando, eyi, angazi ngamchaza nje ngini, usengikhombisa iy'nto ey'ningi nje engingakaze ngizibone empilweni yabo. Yeah. Cause hhayi, yabona uma sekufika kwezinye iy'ndawo, hawu, cha uyangithokozisa kakhulu. Yeah. Iziphi lezo y'ndawo mhlawumbe ungakuchazela mfethu? Sichazele nje yonke into mfethu because sifuna yonke into la. Ngezo phela into engakaze ngizwe phela empilweni yami, Yeah. anginika yona nje, hhayi, iyangijabulisa kakhulu. Wena usho ukuthi wena umfethu umyekele ukuthi usuthola umuntu wesimame osubambana naye omunye. Yebo. So umfethu pho wamutshela ngani mfethu lokho ukuthi wena usumuve on? Lokho kade ngingakufuni ngobani bezongimangela isicelo. Yeah. Hhayi amakhozi ngakukhombisa ama-miss call esenesicefo because uloku engifonela njalo because nomama manje ngiyabona ukuthi uyaxakeka lo muntu akuyena umuntu wesilisa ekufonele kangaka. Manje mfethu ngifuna ukuthola mfethu ukuthi why mfethu amaphupho akho naye mhlampe nawe ubujwayele ukuwasha bethini amaphupho ney'fiso mhlampe bethini mhlampe mfethu why mfethu ushintshe ekugcineni yabo? Engingakusho ukuthi wonke umuntu kuyahamba ashintshe. Yeah. Abone ukuthi cha la ehamba khona akathi ukulungisa. Yeah. Nami phela-ke njengomuntu hhayi akekho ongenawo amaphutha, i-South Africa yonke jiphelele. Yeah. Hhayi akekho ongalenzi iphutha. Sengisholo ukuthi cha kwakuyileso iy'fiso zakho naye zayithini? azazikhona iy'fiso phela njengabantu bonke abathandanayo. Yeah. Ayaqanjwa phela namanga. Yeah. Manibheke phezulu usuyamtshela ukuthi umuso omkhulu, iy'moto, yabo into kanjalo because nivele sonke ekugcineni sifuna ukuba nemali. Yeah. Uthanda ukudinga imali nje ekugcineni. Yeah. So wena mfethu usungaze mfethu uhethe umfethu kanjena mfethu Eyi, yabona nje bengibizela uye phela-ke ozozibukanisa because mina ngiyamtshela ukuthi hhayi sengivumile la. So Njengamanje uzizwa kanjani mfethu mhlawumbe mfethu njengoba esho kanje? Ngizizwa nje nokuhlukumezeka komoya nokuphoxeka. Yeah. Ya ngoba hhayi bengasho lutho ngithi mhlawumbe bekukhona kushoyo. Yes, nami lokho mfethu kungikhathazayo nami mfethu yabo. So bethule nje ngibona nama-status kuphela. Wena ubungekho nomunye umuntu mhlawumbe obusumuve on nawe naye mhlawumbe? Usalokhu unethemba mfethu. Yeah. Manje njengamanje pho uzokwenza njani-ke njengamanje njengoba esekuchazela ukuthi umuve on? Hhayi angazi but nje inhliziyo ibingakavumi yabo ukuthi imdedele kalula yabo. Yeah. So awunayo ingxaki ukuthi mhlampe ubambane naye njengoba echazayo ukuthi ubambane nomunye umuntu yabo? Khona ngifuna ukungasho kubuhlungu but anginayo inkinga. Awunayo inkinga ukuthi ebambane nani nobabili?
So mfethu awunayo ingxaki wena nokuthi mhlawumbe ungabamba mhlawumbe naye mhlawumbe uqhubeke futhi ubamba yena umuntu wakho lokho. khona ungitshethi babe babili Ya mfethu phela yes ungashaya nje ngala ubushaye ngala. masathini kunoma Phela ngithi bezomfihlela naye angithi. Because umfethu usakuthanda umfethu yabona umfethu ubuke nje mfethu njengoba ekhala mfethu manje. Yabo. fihle mina Cha mfethu njengoba mfethu ekhala mfethu manje mfethu uthini mfethu ngaye mfethu ummisa kanjani mfethu njengoba ekhala mfethu. uyabona njengamanje bafo ngibuyisela esikhathini sakudala kanti mina ngikude la ngikhona bafo Ya. njengamanje wona into ongitshela yona ukuthi angikhumula iy'cathulo ezintsha ngigqoke iy'ndala iyona into ongitshela yona So manje mfethu wena uyamyekela umfethu akhale njengoba eqhubeka nje lila kanje yabo. Yabo. akusedo kweligayelwe mina ngoba angisekho mina lapho Mfethu mana kanti mfethu bungamthandi mfethu. hayi bengimthanda Ya. hhayi angifuni ungazi kodwa-ke phela ayikho into engapheli Ya. yonke into iyaphela nawe bafo ngiyathemba ukuthi owabe wathandana naye mhlawumbe ngo-2012 noma ngo-2013 usuwahlukana naye angithi Ya. angithi naba ngokuthize sonke siba ngokuthize Wena ubangeni naye mfethu ngoba akunanga lutho yabo. naye-ke Yes. sengithole omusha Mani kuhluke ngani kulokhu kade ukuthola komfethu nokunye. hhayi kuhluke kakhulu Kuhluke kanjani? kakhulu ngiyasho ukuthi hhayi yabo lokhu uma ngiwenza angikaze ngizizwe ngikanje cha ngiyathokoza nje yazi ngiye ngikhohlwe ngisho igama lami ukuthi sengingubani Ya. hhayi nezinto esizenzayo cha hhayi zinhle kakhulu yabona bengakaze ngiyitshela ukuthi uthando lomuntu wesifazane lubaluleke kangaka emntwini wesilisa Ya. yabo hhayi Hayi mfethu ngicabanga ukuthi mbukela mfethu ukuthi mhlawumbe nawe umuve on mfethu yabo. Yabo. Kuzokwenzeka kodwa kuzoba lula. Ya kuzozameka. Ya. kodwa-ke manje cha wena usungiletheni la uthini umama kona mj Angazi nami bengithi ngiyazama ukulungisa. Ya. kungeke nje mhlampe-ke ubhale ukuthi khona into efuna siyikhulume sungasungilethela Uyakwazi umama bengakwazi umama ukuthi wena ubukule simo sokungafundi. ungamtshela kanjani kodwa lona ungayiqala uyithini nje uyibeke ukuthi sithando sami mina bengithandana nabantu besilisa Ya. izofika kanjani lona awuyicabanga asike sithi ngikufake ey'cathulweni zami-ke sami Ya. ungayibeka kanjani Cha phela angazi phela kuwena phela ngoba phela kumele phela nawe angithi uthe wena awufihli impilo yakho esuke uyifile yabo. angiyifihli Yes. Yabo nje manje siyakwazi ukuthi wena yize ungala ungaphesheya kodwa vele ngaphesheya waba khona yabo. So siyakwazi lokho yabo. Yizwa lona. hhayi ngiyakuzwa Ya. Hayi mfethu mina ngazi mfethu ukuthi mhlampe akukho nkinga mfethu inqumo zakho osuyithathile mfethu. Mhlampe nawe mfethu kumele umukele mfethu ukuthi hayi mfethu umuve on yabo. Yabo. Ya. kodwa-ke nje le nto eyenziwa umzali ayisile ngampela cause njengamanje usengibizile ukubukanisa nezwe lonke manje Ya. le nto nje ayilungile nje iyangicasula ngampela cause bekufa asho yena noma angithi uyasho ukuthi bengimziba vele bengimziba abhaleke asho ukuthi cha khona into ebalulekile afuna ungitshela yona Manje akazanabhala ekulandeni. hayi uyazini uloku yabo bangiphostile Ya. ngiyamposta phela umama Ya. mangiphostile uloku ecommentile efakoni wathi akakhulumi mhlobo ukuthi-ke akakhulumi uyafona anselani-ke mina ifoni yebo lona Hayi ngiyakuzwa mfethu. Manje- Ngiyakuzwa mfethu. Hayi ngicabanga ukuthi bafethu udaba lethu bafethu luphelile. Mfethu silitholile iqiniso ngoba vele bekuyilona mfethu ebelisisa yabo. So siyabonga kakhulu bafethu kwababukile. Bakhohlwa mfethu subscribe, share, comment kuyona le channel bafethu. Kuzoqhubeka kulethela oku right bafethu. Love counseling siyabonga.